Sure bafethu njani? I'm still your boy Taylor DJ. So today sibuyile ne-album review. So khona i-album amaskandi, i-album entshashayo, i-album eyona eshisa ikhotha. Album kaKhuzani belinda unyaka wonke because siyazazi lezi insizwa zamaskandi zinyamalala unyaka wonke bese zizoyabuya ngoDisemba zizodedela. So uKhuzani ukhuba umfowampungoso ukhipha i-album le album ibizwa ukuthi angidlali nengane. So bezoqala nje lapho ngesihloko yakhona ukuthi mawusibona isihloko yambona uthando uzama ukukhombisa ukuthi no akasekho kahle kahle kulevel amajita. So iyona ke isihloko sakhulu ukuthi akasadlali nengane futhi nanokulo badisa lakhe lo yabaneza attention ngoba kuyabakhuphula mhlawumbe usekuyile. So nje ngithemba ngilali album ngakuzwa lokho ukuthi no ayila ngathi akasafocusile kakhulu ebantwini abaningi. So umntalabho uthokohla kakhulu but into enginotisile kakhulu kule album ingoma nendlela ehlanganiswe ngayo like i-composure i-mastering yakhona even ama vocals uyabona lo mjita kahle kahle i-level yakhe ayisekho kulaba kumaskandi abaningi because ingoma zaKhuzani like i-production yakhona namuthi nomjita lo uma i-investor esenze project imali uyayikhipha ngempela because o-bass guitar abantu abadlala inkostina nokuhlangana abantu abaningi ithimba so kunembono abantu abaningi so production kakhulu ngifuna ukumvuma ingoma zakhe eningi khano why zicompose ziclear. So i-album udedele ingoma ezo-19 vese hayi ingoma eziningi ke lezo. I think izokwazi ukuthi abalandeli bamaskandi zibakhera ukuze ukuthi kushaya uDisemba ulandelayo noma uNovember because uvamise ukhipha ngalesi sikhathi mase kuzophela unyaka. So I think le album akayikhiphayo izolast unyaka wonke lokho ikhona. So zikhona ke ingoma ke eqhamile ku-album masithi sayilalela ngizoqala ngayo labaningi abakhuluma ngayo because kunomntalabho khona la kutalabho khona umthandeni. So ikhona ingoma la Whiskey angili namantombazane. So kulowo ngoma leyo khona isitsobha kasifaka lapha kumthandeni. So abantu abaningi nje balo iyatrenda nje nakuma-blogger naku-YouTube lo ngoma because I know umntalabhile ngempela. So lapho ayona ingoma leyo enohlonzi but nane-instrument yakhona nje yona ingoma ukuthi mawuyilala i-album uqale ngayo because even na YouTube isinama-numbers amaningi kakhulu. So ingoma nje vele yagqama kunazo zonke but mina ingoma engithinte kakhulu mangilale album imbongolo mfethu so khona ithi ingoma uthi mhlawumbe ningathandana ube mnandi noma sanibona lo lithandweni bathi nisazoxabana nibe nekati nembongolo. So siyawazi ukuthi umjolo bafethu umjolo uyanyisana masophela kwabanye abantu awupheli kahle masophela kuyathukana kube nenhlamba. So nje ningahamba nibambane ngezandla lapha emamoli but nisazoba ikati nembongolo. So umfowampungoso uzama usho lokho nje sanibongela impela lento nasemshadweni but sazokhala. So akusho mina kusho ingoma nathi sifisela abantu okube but ingoma akhona. So indlela nje ehlanganiswe ngayo ukhona lapha nosisi officer risho kuma vocals ngibone ku-YouTube ethi uMazulu angamazi ukuthi ubani no hayi ivoice yakhe no hayi ihamba nenkosi phakathi. So yenye ingoma nje ngithemba ngizwe album we ngayithanda ikhona nenye ethi ubaba umntwana wakho. So leyo ngoma leyo uthi no ukhuluma lento ebaleka ukuthi mhlawumbe mawusumjida bosuthi uyazeka mhlawumbe aba nomuntu oseke waqhuzuka phambili mhlawumbe unomntwana. So lo muntu loyo masezoloku efonelwa baba umntwana lokubuza indaba zomntwana kanjalo sekusemshadweni because ngokwesintu masekushadiwe kahle kahle umntwana kusokumele ehambe eyohlala kwagogo. So lethu umfazi wakho masele emshadweni ungaloku ba khona izinto ayezenza kule past life ayephila. So ungaloku ufonela usho yena ukhuba ukuthi ungaloku ufonela kanjalo ufonela umkami ukuthi ufuna ukukhuluma nengane yakho ufuna ukubona ingane yakho hamba uyibona le kwagogo. So indoda nje ezama ukuvikela ke enesikhwele lapho ukuthi no lo muntu ombiza ngoba umntana wakho umfazi wami. So akusesiuma umntwana wakho umfazi wami manje. So mafuna ubona ingane yakho hamba uyibona le. So uzama ukukhuza lo mhlola ke lo bese kube enye ingoma futhi engizwile ethi ungangisoli mama. So leyo ngoma ikhulumela labo sisi ke ababhanqa amajita ke lapho ngoba sebezenza kanje izinto ngoba babephoxekile uthandweni. So umzali engamblame bese ehamba eqhuma abafana ehamba babhanqa ehamba enza zonke izinto. So angazi ukuthi ngizizwa kanjani ngaleyo ngoma ngibona ukuthi ngebe inawo ubulungiswa but ke abantu abawosisi namabhedi laba ababhizi kakhulu abaphusha yona le culture lo yogijima bese abafana abaningi isikhathi ezothi bebahlanze ngamakhanda I think bazo-enjoy leyo ngoma. So yenye nayo ingoma engithemba ngizwa ngathi hayi khona hayi but ingoma nayo imnandi naso ingoma eziningi la into enginotisile kakhulu umfowampungoso hayi kuyaculwa kule album yonke engizwile. Khona enye nje ingoma I think naye futhi yezwe umthandeni because ikhala ngale ngoma ukuthi ngikuvalela kanjani usike kuvalela kanjani ube nawo nequlo lakho because after lento eyenza ku Song of the Year lento eyenza lapha noKhosini ngomhla ka 31 lo ka 2023 kwaba nenkulumo uthi no
uMthandeni uvalelekile laphana because iParis abantu abaningi babelinde ukuthi kuwine yona kodwa-ke ngamavoti kwawina uKhuzani. So uMthandeni wathi no, lo mjida lona uhlangene nabaphathi basokhuzini. Khona nje omunye umphathi wokhuzi osanda kushiyana isigubhukwane engazi ukuthi ushiye kanjani, but kwakuthiwa uKhuzani kusola ukuthi ngathi uphinde ebe isinqanda mathe sakhe, so bavalela uMthandeni Thekwini Song of the Year. So uyamphendula-ke la mfowampungu ukuthi ngikuvalela kanjani ube nawe unezwi lakhe ngabe uyaculela kanjalo, so ngikuvalela kanjani lapho ukuthi uthi uvalelwa yimini izinto zakho uma zingasalungile. So because-ke kwaba isitori esikhandwa after le nto eyenzekalile, so umfowampungu uyaphika-ke lawo, so uyaphendulela. So enye ingoma naye enohlonzi nje lapho and ayizazisho iy'nsizwa ama-feature leyo ngoma a-strong kakhulu, hayi lapha othibela basho kakhulu leyo ngoma le. So enye ingoma na-album emnandi. So khona nenye ingoma ekhuluma ngokuthi-ke impumelelo yaphakade. So as umuntu okahlala eMaritzburg kusekhona uMgqumeni ubalo ubhuti odemthanda kakhulu uKhuzani lo Indidane. So ngiyamkhumbula uKhuzani hamba ama-interview koMgungundlovu FM, besinakho umdlwa lapha emarket, even nalapha ePark le emarket eRank lapho uKhuzani ubephusha kakhulu. So ukumbona esekule level akakuyona iphinde esho kanje ukuthi impumelelo iyalelwa ngempela impumelelo, abantu abaye ukukholela izinto zesikhashana la ama-shortcut because impumelelo kumele usebenze kanzima. I think umjida we-example angempela because lo mjida lona hayi uphusha isikhathi eside before ezedume eSouth Africa because uke waphusha waphinde wapick up kumabhinca but still bengekho appealing kubantu abaningi baseSouth Africa until ezekhipha ijele. Because mina ngiyamkhumbula nje ngisanda kuqala uku-attenda i-First Step and Rocks laka-Tira because bebesazwana noTira ngaleso sikhathi, so benokumphatha bekuyena kuphela umculo maskandi eze-First Step and Rock, but nami bengakamazi uKhuzani because ubesedumile kubantu abalandela umaskandi but ubengakazi. Thina sithandela izinto zo-house besingamazi, but ngaqala lapho ukumnothisa nami because hayi le ndoda uma ifile izophefoma ibandla lakhe liningi abantu abamsupporters. So nami ngaze ngamsesha ngiloko ngijwayele ingoma zakhe until ezeba nengoma enkulu kuyijele-ke la Hlukanisa unyaka. So I think nje ngempela umunye ngumuntu obekezelela empumelelweni yakhe ozofikelela izinga kulona. So uyi-example angempela ukuthi ngempela uma uthi ufuna ukulela into yakho uyama endleleni yakho usebenze kanzima, hayi ndaba zama-shortcut lokuthiwa thatha le nto leyo nani. uKhuzani no uyisebenzile kakhulu i-brand le yakhe, even nomsebenzi wakhe awukhiphe before uyasho like maningi ama-project wakhiphe esaphusha. So I think leyo ngoma leyo izobakhuthaza abantu abaningi kakhulu. Then khona enye ingoma nje noSizwe ekhuluma ngenhlupheko, nayo enye ingoma nje emnandi uyakhombisa ukuthi i-songwriting kubhalwe kakhulu le-album. So nje I think i-album yaKhuzani hayi nami engimangazile because bengilinde ukuthi maybe uzotalapha kakhulu but hayi kuyacula kule album le. So nje ezospika nawe because le video angifuni ibe inde kakhulu, mhlawumbe ngiyi-rap after singilele because le album iphuma izolo. And enye into enginothisa le album iphume ngoLwesihlanu, iphume late because ama-album avamise ukuphuma ngo-12 ekuseni nje entatha maqeda kushaya u-12 ama-album aphuma, but uKhuzani iphume late. I think iphume late maybe ngabo-1 emini soku-Friday. So I think enye into edile ukuthi ama-numbers ayo engabi higher kakhulu because ngeke ngayibona nje ingoma le kuyona katalapha kakhulu abantu lo. I think u-Track 9 la talapha uMthandeni iyona-ke nama-numbers amakhulu. The time ushutha le video besi-close to 400k. So I think yona ngoma ehamba phambili ngama-numbers, but I don't think le album yakhe izoba nayo ingoma enkulu yakhe izoba hit, but ingoma eziningi zonke ehlangene ayikho ingoma engizwile ngathi ingoma yabhedala. Ingoma eziningi zimnandi zonke but ayikho like ingoma lezo ibe popular ko trend abantu. Isikhona ingoma mhlawumbe engaphushula abantu lokho idlala eRadioini la, but ayikho ingoma efana nejele yabo. Ingoma uvela ulalele kanye uSnow le hit song isengaphuma i-song la, but ingoma zakhe eziningi zibalance, but indlela eproducewe ngayo nokasho nomuntu une-experience futhi ubesebenza nabantu abane-experience. So ngi-enjoy kakhulu album yaKhuzani. So I think amehla sizobheka kuMthandeni ukuthi uzwenze njani because nawo uMthandeni I think maqala uDecember nawo uyakhipha lapha. So kulindwe le album yakhe because abanye abaculi abasebekhiphile bamaskandi ngeke ngayizwe eyanti encane i-album I know ngizwile na, but angayizwi ayinaso isisindo. Khona noSminoff okuyena oke wathi khuluma nale-album yaKhuzani because uthi no uthi isijinge i-album yaKhuzani. So I think ubezama ukumdisa, but I think i-album yaSminoff nayo ayisonde nokusondela i-album yaKhuzani because thanda uba nesigqi kakhulu la. So I think i-album ngempela akayikhiphile ekhombisa nenezinga akasekulona ukuthi no umjida phela egcineni uyena umuntu osephezulu nabalandeli abaningi. So la akazama ukukhombisa la ukuthi kahle kahle because wonke umculo noma yonke indawo uyayidinga ibe nenkosi yakhona. So uKhuzani bezama ukuprove upon i-album ukuthi no
bengakusho abakushoyo ngama-numbers vele kakubuzo nokubuza unabalandeli abaningi into engasadiscuss leyo but ngokwengoma I think kule ngoma kule album yakhe adisiye u-improve kule last I think le last year bese ukutalabhana kakhulu bese nje kungathi hip hop because lento yokucula bengasikho kakhulu but le album yakhe isithunzi sakho sibuyisile ulile ngempela ukhuzana ingoma zakhe zimnandi so album na ngu-speaker nawe ngayi-rate nginikeza u-9 out of 10 so si-enjoy leso speaker nawe thina so nje sithi nje ama-Blue Nation ano ukhuba unimele so nje thina sivala lapho-ke because thina sithatha ihlangothi la muntu thina usu-speaker nawe silalela nje umculo si-analyze lokho esikuzwayo bese siyaphosta-ke sebewosho abantu abakushoyo but umbono wethu nathi asilo namuntu so nje ukhuba no hayi izinga liphezulu kakhulu and another thing engifuna ukisho ukuthi indlela kade ipromotha ngayo album because lento yokupromotha abanye ama-artists la maskanda phinde nga-understand ukuthi ibaluleke kanjani ukhuzane la kama photo shoot enziwe le album angazi mangaki but nje ukhanda i-happy before kuphuma i-album bekuyinto eyenziwa kakhulu but-ke iy'ndaba ezimbi engizwile ngathi kuthiwa album yakhe ayizuba nama-physical copies because usually uvamise ukuba nama-order uma izokhipha ukhuzwane ekuhambise lo ma-CD I think le culture le yama-order iyona enemali eningi because lento eyenzayo kuma-music streams imali yakhona iba ncane kakhulu so engathi bengayilungisa loo nto le ibe khona lento yama-scan noma ama-USB lento yama-order yenza ukuthi ama-artist benefits more because ama-streams le igcina imali siphela laphana ko-Universal no-Sony because ibona vele abacreate lama-platform ukuthi benefits bona so yeah but umbono wami nami lo ukuthi i-album ngi-enjoy kakhulu so ngithi hayi ukhuba kadlani nengane